So uma efika ke uShembe lana kaZulu, ufika kuleso simo esinjalo, abantu baconvertekile, abantu sebengaphansi kwenkolo yobuKristu, sebelahla usiko, bakhumula idwaba. Uma efika kuShembe number 1, uyabatshela ukuthi bantu bami, indlela enihamba ngayo akuyona, nidukisiwe. Laba banidukisile banika indlela ongesiyo ikaMdali wenu. Laba bayizitha zenu. Ningabakholwa, kodwa kholwani mina ey'ntweni engizonitshena zona, ngoba mina ngithunywe umveli nqangi ukuthi angizonifundisa indlela okuyiyona yona, ngizonifundisa iqiniso ngoNkulunkulu. Indlela enihamba ngayo nina yonke enikezwe yona ayilona iqiniso. Ebatshela uShembe abantu, amadoda kaMjato amuzwa, amlalela. Lapho ambuza khona ukuthi njengoba thina sigqoka amabheshu, okusho ukuthi nawe Shembe uzosiyekisa yini amabheshu na? Njengoba thina sinomkethu, sinomakoti babe nesithembu kwabantu baqala. Ngokwenkolo yeChristianity sasingavumelekile isithembu. So nakhona babuza futhi njengoba sinesithembu thina, nawe enkolweni yakho lo oshoyo othi uthunyelwe ukuthi uzosifundisa ngoNkulunkulu kuyona, uzosiyekisa isithembu nawe usikhumulisa amabheshu na? uShembe useyabaphendula uthi hayi, uNkulunkulu unithanda ninje. Ikona impela ngithunyelwe kona uNkulunkulu uthi angizonitshena ukuthi akufanele nina nishintshe nilahle usiko lwenu ukuze uNkulunkulu anithande. uNkulunkulu unithanda nesithembu senu. uNkulunkulu unithanda namabheshu wenu. uNkulunkulu unithanda nosiko mpilo lwenu ongaxabani nomveli nqangi. Wabafundisa futhi wabatshena ukuthi hayi, okurongo okungahambisani nomveli nqangi iloko enikwenzayo, ukushana ngeinduku, ukubulalana. Ngoba uthe uShembe mayifika wayiconverta lento, siyazi ukuthi induku nobhoko kwakade kubulalana ngayo, kugwazwana ngawo, imkhonto. uShembe ke wafika walishintsha imkhonto, uthi yekani uphatha imkhonto, namahawu lawo yekani ukulwa ngawo, kodwa namahawu lawa sizodumisa ngawo uJehova, sisinele uNkulunkulu. Lokho kulwa ukuthi nishayana, niyagwazana ngemboko, niyabulalana, nidla amakhuba lemithi, akuhambisani nomveli nqangi, uyekeni. Yabo uShembe wayezama ukubakha ezokwakha isizwe, yabo seqala uyabakha manje. Kwakhona-ke abavumayo, bathatha lezi nduku lezi wawenza uShembe, bayeka indaba yokudla amakhuba imithi le yokushaya induku. Basebephenduka-ke kwaba amadoda adumisa uJehova. Amahawu lawa ayekukulwa njengoba nibona amaNazaretha kuyayisimwe ngamahawu, akuwona awukulwa. Nemboko kuyakuthandazela abantu. Washo njalo uShembe wathi imboko lezi enigwazana ngawo manilwa nizothandazela ngazo abantu, amahawu nizosingela uNkulunkulu. Angani yambo ubakhipha entweni embi, uyayishintsha uyenza ibe yinhle. Kwakunanomkhuba-ke futhi omunye emibi ababeyenza abantu baqala, njengokugunyisa kwetshe ingane mhlambe makuthuza lamawele so elinyiwe lekufanele libulawe. uShembe futhi uyabayekisa lezo zinto, uthi hayi bantu abami, uNkulunkulu umekuphi ingane uyena okusuke kuphela izingane ezimbili, ngakho akufanele kube khona ingane ebulawayo. Yabo wasekunomkhubo omubi ababewenza, wabayekisa uShembe futhi wona wathi ningayenzi lento, yimbi phambi kaNkulunkulu, amawele ayisipho sikaNkulunkulu. Njengoba kwagcina-ke kwahamba bayiyeka loyo nto abantu. Kuningi kakhulu isizwe sakithi engingakubala uShembe akwenza la izweni, ezama ukusiza abantu ukuqoqa isizwe sethu. But-ke la ngikhona angikho lapho kakhulu, ngikwi-religious. Uma ekwenza lokhu uShembe etshena abantu iqiniso ukuthi abelungu bayasidukisa, ebayekisa lezi zinto lezi, ebayekisa ngisho ama-Easter lawo, ukuthi bantu abami yekani ukugcina lezi zinto ekuthiwa ama-Easter. Bantu abami phumani kulezi zinto ezibizwa ngokuthiwa womhle kuthiwa o-25 December kwakuthiwa uKhisimusi. Wabakhipha futhi amaNazaretha wathi ningayigcini leyo nto, njengoba uKhisimusi wamaNazaretha engawenzi uKhisimusi ngomhla ka-25. Mhlambe mawusuke ubona iNazaretha njena liyithengela, mhlambe lisuke lilenzela ukukhohlisa izingane, yabo, hayi ngoba kuwukuthi lisuke lona ligcina umhla ka-25. iNazaretha alugcina umhla ka-25, but kwenye inkathi kuyaye kwenzeke ukuthi-ke ngoba nakho sesigule phela la khona izingane
lento kuyinto esaziyenza nomakhelwane bayenza ugcine omunye eseyenza kodwa isuke ingekho emthethweni ngokomthetho ngoba uNazaretha thina su-celebrate umhla ka-25 njengamaNazaretha. uShembe wafika wasiyekisa wathi umhla ka-25 singawu-celebrate. Wasitshena futhi ukuthi akulona usuku lokuzalwa kukaJesu njengoba enama-Easter nawo futhi walisho iqiniso washo ukuthi bantu abami ningawagcina ama-Easter yabo. So uNazaretha lezi zinto lezi abelungu ababefike nazo bona bekufika kuyishintshe ngoba ngisho isonto wafika uNazaretha abasho ukuthi isonto bantu abami ningaligcini akulona usuku olusemthethweni. Nina usuku olusemthethweni ilelikaZikile elalivele likhona abalibulala lapho. Wayeseselibuyisa uShembe ke selibiza ngani ngeSabatha wathi hloniphani iSabatha. Avuma-ke la madoda labantu bakaZulu amadoda kaMjanti nabanye bamlandela uShembe. Baligcina bathi sifundiseke ukuthi ligcinwa kanjani leli Sabatha, sifundise yonke into ngoba thina asisazi lutho njengoba labantu bafika izinto bayibulala. Wabafundisa-ke uShembe ukuthi abenze kanjena, ebafundisa-ke ukudumisa uNkulunkulu. Naye futhi hayi ukuthi kwakuyinto eyayisuka kuyena, yinto eyayifika embulelwa yona ukuthi akenze ukuthi enze ukuthi wabafundisa-ke uShembe. uShembe-ke abatshena abantu ngalezi zinto ukuthi ayilunganga kangakanani. Aze abatshene nezinto abanye abantu ababengamkholwa okwakumenza ukuthi abanye bathi uxoxa inganekwane, amanye bathi hayi uzama ukuzenza uJesu ngoba phela wayenza nemisebenzi uShembe. Hayi ukuthi uShembe wayekhuluma kuphela, wayenza imanga eziningi. Ubashumayeza nje abantu, wenza nemanga, uphilisa abantu, usukumisa ishosha, uprofethela abantu into ezokwenzeka, wenza nje lezo imangaliso. Hayi ukuthi wayekhuluma kuphela, unezimangaliso ayezenza. So abantu abaningi babephenduka, abanye-ke bengaphenduki, bengabike ababe amaKristu, abanye bemzonde bengaphenduki. Lo mlando lona abantu thina esibatshenayo manje ukuthi abantu abamnyama ibona amaHebheru, uShembe wabatshena efika abantu wathi bantu abami lesizwe sibizwa ngokuthiwa amaHebheru inina, abantu abanobukhosi basezulwini, abantu bala eAfrika, akubona abantu base-Europe. Wayesesezisho yena futhi wathi mina ngiqhamuka endlini kaJuda. Even nalapha ihlaphansi esihlabelelweni kubhaliweke lezo ihlabelelo, kunehlabelelo laphana okunevesi esithi imbangi yokusa yomndeni kaJuda ibasindisile abaningi, ozani nisindiswe. uShembe ezibiza yena ngomJuda, uShembe emnyama njengoba umbona nje ensundu efana nathi, kodwa wayibiza ngomJuda ngoba akakufihlanga lokhu uShembe ukuthi amaJuda ayisizwe esimnyama namaHebheru ayisizwe esimnyama. Ngakho futhi kunehlabelo sika 17 la uShembe etshena khona abantu ukuthi izitha zaJehova ziyanivukela, nalesho khona ukuthi sebefuna ukuzoniphuca ubukhosi baphakade abemukelisa ubukhosi phezulu kwentaba. Lesihlabelelo lesi uShembe wayiveza ngokusobala ukuthi ubukhosi basezulwini kubantu abamnyama, akukho kubelungu. Futhi ebatshena ukuthi abantu abavuke ngoba ubukhosi babo bathathwa baphuca abantu abamnyama, abaphaphama abantu base-Afrika ngoba ngalesihlabelo wayekhuluma ngama-Afrika. Lento engihlezi ngibachazela yona abantu ukuthi ubukhosi basezulwini kubantu abamnyama, akukho kubelungu. NoShembe-ke wafike wawusho lo mlando wabatshena abantu ezinye izinto wayibhala ngisho ehlabelelweni, njengoba futhi wafika wabatshena wathi yena uqhamuka endlini kaJuda, njengoba ngihlezi futhi ngisho ukuthi amaJuda amnyama. NoShembe wafika wakusho lokho. Yingakho kunehlabelelo lesi esengishilo esithi imbangi yokusa yomndeni kaJuda eyibiza yena ngomJuda ibasindisile abaningi, ozani nisindiswe. Wayebiza ngembangi yokusa yomndeni kaJuda. So uShembe lo mlando akawufihlanga, wafika wawusho ukuthi amaJuda ayisizwe esimnyama kwakuyithina, nobukhosi basezulwini futhi kwakukuthina kubantu balana eAfrika, abukho kubelungu. Lezi zinto lezi enikezwe zona abelungu akusilona iqiniso. uShembe wafike futhi wawusho lo mlando wabatshena abantu wathi wonke le mlando lena imlando yenu enaphucwa yona, futhi labantu laba nina enibakhonzayo nikhonza izitha zikaJehova ababona abalandeli bakaJehova. Yingakho kunehlabelelo futhi eziningi ezinye esithi namhla sesibuyela kuwena emazweni akithi, siyifa lakho wedwa singakhonzi izitha zethu. Khona futhi leso hlabelele leso, leli verse leli ngizoposta. Ngiyacela intethelelo uma ukuthi ngenza iphutha ngokuphosta lezi hlabelelo lezi, kodwa bengithi ngizama ukwenza into enofakazi, hayi ngoba mhlambe kukudelela ihlabelelo sobuNazaretha. Ngiyaye ngisabe kakhulu-ke isithombe-ke mina sobuNazaretha angisiposti inhlobo ngoba ngafundiswa ukuthi once kwakho nomuntu ozothuka uShembe
kade ngiphoste isithombe sakhe kuyafana nokuthi umuntu onecala imina, ngoba uShembe imina ongiyobe ngimphostile isithombe sakhe. Uma abantu bethuka leso sithombe, icala liyobuzwa kumina. So ngiyaye ngisabeke ukuphosta iy'thombe, ngingayisebenzisi iy'thombe zobuNazaretha. So naseyihlabelelweni makhona mhlambe la ngenze khona iphutha, ngiyacela intethelelo, kodwa bengithi ngizama ukwenza ubufakazi nje, hhayi ngoba ukuthi mhlambe bekudelela isihlabelelo sobuNazaretha. So lesihlabelelo-ke siyakuveza ngokusobala uShembe ukuthi cha, labantu esibakhonzayo thina sikhonziswa izitha zethu, bayizitha zethu, ababona abalandeli bakaJehova. So uShembe-ke akwenze lokhu ibandla liqala. Athi mase liqalile uShembe ibandla lobuNazaretha, seliqala selibalikhulu-ke manje, baqala abelungu bacasuka. Bacasulwa yini abelungu na? Ngalezo yikhathi kwangavumelekile ukuthi umuntu omnyama ashumayele. Bahambe baye kuyena uShembe abelungu, bakhulume naye, bambuza ukuthi leli vangeli lolo olishumayelayo ulithatha. Bese yabatshela uShembe athi hayi, leli vangeli leli livela kumveli nqangi, ngithunyiwe mina. Bese bethi abelungu lalela-ke, umuntu omnyama akavumelekile ukushumayela, kodwa ukuze sikuyeke ngoba siyayibona imanga ozenzayo nemisebenzi siyayizwa ukuthi wena wenza ukuthi nokuthi, nathi siyabona imisebenzi oyenzayo. Ukuze sikuvumele ushumayele, yeka leli vangeli oshumayela ngalo, shumayela ngevangeli ozofundiswa lona ithina. Abelungu-ke sebencenga uShembe ukuthi akashumayele ngevangeli eliqhamuka kubelungu, akayeke leli vangeli leli ashumayela ngalo. Bekhuluma naye bemncenga bethe wena yeka leli vangeli oshumayela ngalo, sizokuyeka sikuvumele ukuthi ushumayele, muzoshumayela ngevangeli eliqhamuka la kuthina. uShembe-ke into eyamenza wamumbi kubelungu nokuthi abelungu bagcine sebemhlasela, wanqaba lokho. Uthi uShembe kubona cha, ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngishumayele ngevangeli engizolitshelwa umuntu wasemhlabeni, ngoba mina ivangeli engilishumayelayo nami aliqhamuki kumina, kodwa liqhamuka kumveli nqangi. Abantu abawaziyo-ke umlando wobuNazaretha bayazi ukuthi uShembe izinto beyithola kanjani ngokamoya, izinto zazifikela zona. Kwenye inkathi ubekwazi ukuthi uShembe alale kufike ithunya zasezulwini kuyena, kwenye inkathi zasingafikelele zayifika bukhoma. So uShembe ubenjalo, ubexhumana nezinto ezisemoyeni kakhulu, yabo, ngangokuthi futhi nokubhala nokufunda wengakwazi, kodwa wagcina eshawe umbani. Ila khona athola khona iHeaven Education, la ifundiswa khona ngezinto eziningi zasezulwini, fundiswa nje ngempilo okuningi esefundiswa-ke manje. uShembe uyena owathola iHeaven Education emhlabeni, efundiswa ngempilo yasezulwini, efundisa ngezinto eziningi, ukubhala, ngoba wengafundile phela, wengayanga esikoleni, yabo. Njengoba sengishilo futhi ukuthi wafika watshena abantu, wathi amaHebheru abantu abamnyama, yabo. Lo mlando usutholakala manje njengoba sekuvela umlando ukuthi amaHebheru kwakade kuyithini. Izinto eziningi uShembe ubekwazi ukuyiprofetha futhi ubefundiswa, izinto zakhe beyisebenza kakhulu emoyeni. So ubebatshena iqiniso abelungu, wayebatshena iqiniso abelungu ukuthi cha, ngeke akwazi ukuhamba ngevangeli elalishunyayelwa ezoqhamuka kumlungu. Yena uhamba ngevangeli eliqhamuka ngokamoya, hhayi ukuthi uyatshenwa umuntu, ngoba naye futhi akashumayeli ngevangeli eliqhamuka kuyena, kodwa ivangeli ashumayela ngalo liqhamuka ngokamoya. Bacasuka-ke abelungu ngangokuthi wathi mezenza imangaliso uShembe likhulu ibandla, kwase kungena incwadi eyayimisa ukuthi akayeke ukushumayela, akakuyeke manje ukushumayela, uyanqunywa ekushumayeleni. Uma eshumayele ngenkani uzohamba ayoboshwa ejele. Nangampela-ke futhi uShembe wayithola leyo ncwadi, ila khona uShembe engayekanga kodwa ukushumayela, waqhubeka washumayela ivangeli likaNkulunkulu.